Igama uCindy the Poet, isihloko senkondlo. Bekufanele ngimtshele ukuthini. Engathi thina sesathanda abafana ngoba sifuna ukulaya izintombi zabo. Sesathanda abafana ngoba sincenga imali yabo. Umbuzo wami uthi, uke waba nalo uthando lomuntu na? Uke wamthanda umfana ngoba uhlushwa imizwa na? Noma wabona enemoto esebenza kahle wathi I love you. Ngifuna ukutshela ongakwazi imoto iyafa imali yaphela nothando luyaphela kodwa bheka ungangena othandweni ngoba ubona ukuthi uyasebenza unemoto. Bheka ungangena othandweni ngenxa abangani bekutshela ngogawu onemoto enemali. Intokozo yomshado ayikho emalini. Makuwukuthi wena uthando lwakho lusemotweni iyoginqika leyo moto ife nalolo thando usale ukuthi uthando lusemotweni. Bekufanele ngimtshele uthini? Ngithi angimthandi ngimthanda. Bekufanele ngimtshele ukuthi angimthandi ngoba nakhu akasebenzi akanamali ulwatha. Ngiphendule phela. Bekumele ngenze njani? Engani thina sithi mashela sithi ungishela unani uphetheni. Bekufanele ngimtshele ukuthi angimdingi ngoba nakhu akasebenzi. Phela mina ngihlangene emalini yakhe. Thina yilokho okusixakayo sishelwa ngemali siqoma ngemali. Uma singenamali sithengani ukhona ubani ngeke angishele mahhala. Inkinga yethu singena othandweni ngoba sibona imali. Singena othandweni ngoba siphoswa abangani. Ubombheka umngani ovuka ngoba nakhu esencengile. Mangithi ngicela usizo lakhe uyangiziba. Kepha uma efuna ngiqoma umngani wakhe ngilandela ngemuva engathi ngidayisa ofishi. Ubombheka umngani ukuthi uvuka kanjani ngeyiphi indlela. Lo mfana akakufunela yena mhlampe iroti elaxoshwa kubo namhlanje ufuna ukuvuka ngawe. Mhlampe nale corona equkethe uyena ngezandla. Ngiyaphinda ungangeni othandweni ngenxa yabangani. Mantombazane ke sithi masishelwa sike siquze inhliziyo zethu. Singathi masishelwa siqale sibheke ukuthi ngishela nje uphetheni unayo yini imali. Imoto yona ngoba nalowo monto elandelayo izofa ekugcineni leyo mali othi uze kiyo izophela mase iphelile yilapho obaleka khona that's why ngithi sesaba yilabo gela abashelwa ngemali abangena othandweni ngoba bebona imali ngimtshela ukuthi angimthandi ngimthanda engani thina othandweni singena ngoba sibona imali ningangibeki kabi kepha nami ngikhuluma into engeke ngiyibone angikhulumi namanga lihle iqiniso bekufanele ngimtshele ukuthini engani thina mantombazane siluthwa ngemali besitshela ngamanga igama Cindy the Poet isihloko senkondlo bekufanele ngimtshele ukuthini.